Siyathanda ukubingelela abalandeli beshonisa isikhala igama lami ngoHlengiwe Sibonga Ngambotho-ke. Namhlanje sifisa ukuthi ngike ngichaze nje ukuthi uzobona kanjani ukuthi umuntu okulekelelayo mhlampe njengokuthi umuntu okusizayo ngokomoya noma umuntu ongambiza ngokuthi ugobela wakho, uthole ukuthi unokuganga noma nendlela azama ngayo ukuthatha noma ukuthwebula isithunzi sakho ukuze sikwazi ukusebenzela yena. Uzophathwa yinto engakaze ukuphathe ngaphambi kokuthi uhlangane naye, noma usubuya kuyena usukade uhlala naye, noma kade uyile nje kuyena mhlampe lezo iy'nsukwana, wase wakubona ukuthi umuntu onamandla noma onesiphiwo sokwazi ukuthi isiphiwo sempela sokwazi ukuthi ulekelele abanye abantu ngokuboniswa izinto uma ulele. Ngizoke ngiqale ngokuthi nje okokuqala, amaphupho akho angavaleka, uthole ukuthi ubukade uy'phupha izinto uy'bona, uthole ukuthi esikhathini esincane nje awusay'boni izinto, usuphupha amaphupho amambi, asabisayo, akhomba izitha kakhulu. Uphuphe ujahwa, uphuphe uvalelwa entweni noma endlini, noma uvalelwa endaweni eyindawo esabekayo, sukusho ukuthi lowo muntu uzama ukubamba isithunzi sakho, uzama ukusebenzisa iy'nsila zakho ukuthola wena noma ukuthatha lawo mandla lawa osuke wena unawo, uyabona? Uzophupha uthi uyandiza, uthole ukuthi uyakushaya uwisa phansi lowo muntu loyo, noma imuphi lo osuke ekusiza, noma osuke ngabe ugobela noma ngabe umuntu nje, noma ngabe kungaseyena ugobela nakho kuyangena lokho, kodwa uzombona. Isikhathi esiningi kancane kancane usuyamphupha manje, usuyalwa nayo nexabana, akakusizi ephusheni, uthi ubuza ngesihle, uthole ukuthi akayena umuntu oletha usizo kuwena. Kunalokho uyakuhleka, noma uthi uma usenkingeni ephusheni akuhleke, abe nezinto okhombisa ukuthi akabanga nosizo. Ngalesi sikhathi uba nephupho elikhombisa ukuthi kunesitha esibhekene nawe ephusheni, uthole ukuthi naye ukhona, angabe usizo kodwa ngaleso sikhathi umphupha-ke ukuthi yabona. Uzomphupha ngabe ukuphushela eweni, uzomphupha ngabe ukuphonsa, ukuphushela emgodini, okusho ukuthini? Ushonisa phansi ukuze kunyuke yena. Ngaleyo ndlela usuke usekhombisa ukuthi uyisitha ezama ukuthola ubuwena ngokupheleleyo ukuze ukwazi ukuthi usebenzele yena futhi uyakucindezela, ngithi uyabona. Uzomphupha mhlawumbe kwesinye isikhathi sokuthi umbelethile noma uyambeletha. Amanye amaphupho lawa awuthola ukuthi umuntu uyayiphupha ebeletha umuntu thizeni, okusho ukuthi lo muntu uzoba umthwalo wakho, noma lo muntu usenjengamanje yonke inkinga yakhe abhekane nayo ngokwesimo esokuphila nje isizothwalwa ngubani? Isizothwalwa uwena, ngithi uyabona. Amaphupho kanjalo engenza ukuthi kudinga ukuthi uwaqaphele, uwabheke ukuthi cha, bengiya endaweni ethize ngase ngiba namaphupho amabi kanjena, uyabona. Uzoziphupha mhlawumbe usufuna ukudutshulwa, noma uyakudubula, noma uyakulwisa, noma ukujijela ngamatshe. Amaphupho nje amambi owaphupha emva kokuba kunomuntu obukade uthi uyakuyena, noma kunento ethize obukade uthi uyayenza, kwaba khona okulekelelayo. Ubogada amaphupho akanjalo ukuthi loyo muntu ukhona yini phakathi kulawo maphupho alwisana nawe, usuke ukhombisa ukuthi lowo muntu uyakusebenza, ufuna amandla akho asebenzele yena. Okuyinto-ke engenza ukuthi ejwayelekile ukuthi yenzeka, abantu beyizibe ngoba nakathi umuntu hhayi uyangisiza, vele nami kufanele ngimsize, kwasha cima futhi amalangami. Uma usukwazi ukuthi izinto zakho sey'qondile kumuntu osuke umsebenzi, usuze wena uyamhlolela manje, ususebenza kwakhe wena, sekungaphezulu kuze kuphela muntu. Maye ukuthi uzoyibona izinto, uzoyibona futhi ukuhlola nokuhlolela umuntu nokubonela umuntu izinto awufundiswa ugobela. Ugobela usuke eyolungisa isithunzi sakho nje, alungise isithunzi sakho, asihlanganise nomoya ngezinto ey'funakala emzimbeni wakho uma kufanele, hhayi lo ozosuke uyise wena khona. Vele ngeke ize iqondane into yakho ngoba usuke ngoba uthanda uthi uyothwasa la okuthwasa khona wena. Kodwa uma uwumuntu nje impela othola ukuthi usubeke kuleso sigaba esinjalo, bheka phela nawe musa usuyohlala kuyoze kuphele u7 years kulowo muzi ususebenza khona. Zama indlela yokuthi uwabheke amaphupho owaphuphayo ukuthi ayakuvumela yini ukuthi uqhubeke uhlale lapho uhleli khona. Futhi ubhekele ukuthi amaphupho osuke uwaphupha-ke uma ukuthi asekhomba izitha kanjalo, noma aqala akhomba izinto efanele uy'lungise, uzenze, umchazele. Angakuchazeli wona, akukwazi phela ukuthi umuntu ezokulekelela uma sengasabi nosizo olufunwa uwena.
kumele makabe nosizo ozoludinga, kumele makabe umuntu ozolekelana nje achushise indlela yonke ukuze kufike kulesi sigaba osuke ufanele kanjani ufike kusona. Akakumusa ukuthi uma ubuza into masethi ngisazokuphendula, ngiyayibona leyo nto, angabi nandaba nje nawe. Lokho kuyenza ukuthi le simo sengilosi yakho nabantu bakini badikibale ngokunganakwa kwakho. Uma ungasanakiwe, isimo somoya nomphefumulo nengilosi ekuphethe iyadumala. Ukudumala noma ukwenziwa umuntu into omthembileyo ngokuthi uzocela usizo mase engasakunaki, uyadumala. Ukudumala kwakho sekusho ukuthi manje lo muntu usunaye vele senixabene ningakafikisani indawo, uyabona? Akufanele kube kanjalo, uyabona? Akumele ukuthi udumale umuntu uthi uzokulekelela usuyithola usuphatheke kabuhlungu ngoba unento okhalaza ngayo angayinakile. Ngoba kuyena usuke ufana nokuthi umntwana ofanele amtshengise indlela ize ifike la fanele ifike khona, ngithi uyabona? Ngisaphinde ngiqhubeke kokunye. Khona-ke izinto ezizokwenzeka emzimbeni wakho ngidlule emaphupheni. Uzoba nekhanda eliba nenzululwane, ungakhona ukuthi uyagula, ube nobuthongo noma ube nokozela emehlweni, kungakhona ukuthi ufuna ukuyolala. Emini nje kabha ufikile isithongwana esingakhona ukuthi ubuwozela, ukhathale umzimba wakho, utshengisa ukuthi uyasebenza, amandla akho asebenzela omunye umuntu. Futhi khona kanjalo kunezinto ey'setshenziselwa wena ukuze wena ube njani, ube isigqila salapho, noma ngabasabanga isigqila salapho. Mase kwenzekile waphuma, uthole ukuthi usulokhe wabuyela entweni eyodwa, umuntu usesebenza wena ukuthi ube isigqila sakhe sakulowo muzi wakhe. Makungasikona mengafunanga lokho, usefuna ukuthi wena amandla onawo asebenze lapha ekhaya, asebenzele yena, thwebula ihlozi lakho lisebenzele yena. Uzoba-ke naleyo nzululwane ngoba idalwa yini? Ma uthwetshulwa phela kubanjwa umphefumulo kanye konke nomzimba ney'nsila zakho. Zizokutshela iy'nwele zakho, uma iy'nwele zakho zikutshela ukuthi cha sekunento ethize yenzakala engasadonsi kahle, uzoba nenzululwane-ke ekhanda, mase kube ngathi uyozela wena, kanti kunento ofanele uyibambe eyenzakalayo. Uzoba nenhliziyo eshaya ngamandla iphinde ithule. Okusho ukuthini lokho? Impela bazama ukuhlukanisa idlozi lakho nawe. Phela idlozi lakho liyiwuwe bakithi, liyinjini yakho nenhliziyo njengoba iyinjini yakho nje, okwenza ukuthi make bethi belisukumisa noma bethi bayalisusa kuwena, izoshaya ngamandla inhliziyo yakho. Yini indaba ishaya ngamandla inhliziyo? Yingoba phela khumbula ukuthi inhliziyo iphatha ukushisa okwenza ukuthi umzimba wonke uphile, umzimba wonke ufudumale, umzimba wonke uthokomale. Ngaleyo ndlela idlozi lakho liphethe konke okunguwena, linamathele kakhulu kulo gesi okhishwa yini noma kulo kushisa okhishwa yini inhliziyo yakho, kwenza ukuthi bona-ke mase benamathela ngaloku kukhanya okuhlezi phezu kwakho okuyi-energy namandla nayo yonke into ewuwena ebesinamathela kuwena njengomayibutho, kodwa ozungeza umzimba wonke wakho ukwazi ukuthi uxhumane nabo ngendlela le abasuke bexhumana nawe. Yingakho nasendlini uma kukhona umoya omubi, uthole ukuthi nje nansi into oningayizwa kahle, noma kukhona into engenile njengento eyisilwane noma ngabe kuthiwa umuntu ongasekho, nizobona into zokuqala nje lapho ezilimalayo, izinto ezinogesi, ngoba ayizwani nani nokukhanya. Kuzoba khona lokho kuphazamiseka kwamalayithi aphayize ngoba kusuke kuza amanye amandla phezu kwamanye amandla ngokuzoganga-ke. Kodwa ngoba wena usuke uwumuntu uphila, akukona ukuthi ukhanya lokho kukuthi kune-globe ekhanya ngaphakathi kwena, kodwa kusemzweni nasemoyeni wakho, nasemthanjeni yegazi lakho, nasemathanjeni akho, lento isuke yenzeka ngaphakathi enyameni. Ma kusekuza umoya osuke uzoganga wena, izophazamisa, kuzokwenzeka lento ecisha ingathi iyacisha kuyakhanya, ingathi iyacisha kuyakhanya kuwena ngoba kudluthulwa, ufuna ukungena lo moya oze ngesibi kuwena. Mase inhliziyo yakho ishaya ngamandla, ithi gqagqa, iphinde ithule, ibuyele esimeni. Kuzophinda futhi kube uvalo olulapha emqaleni abakhombisa ukuthi wena unjani,
uyakhafulwa, kunesikhafulo esisetshenziswa phezu kwakho ukuze kukhulunywe lezi zinto efanele zizolwisana nalento abayifunayo kuwena, abafuna ukuyitshontsha. Uzophinda futhi wena nganyakwethu uphelelwe umoya esiswini, uzwe umoya wehla, uzwe isisu singasiba sikhulu sakuqumba. Masehla mase kube ngathi uphelelwe umoya wokuthi awusaphefumuli ngale ndlela lena. Kuba yinto nje eba isikhathi imizuzwanyana mase iyathula futhi. Awuphefumuli ngendlela vele umzimba ufanele ushaye ngayo nenhliziyo yakho kuhambisana. Uzothi uma uphefumula umphefumulo wakho noma umoya ungathi uyagcwala sakuqumba esiswini, mase wehle uthi wehle ungabi nendlela yokubhalansa esiswini sakho. Uzwe ukuthi nasemqaleni nasemakhaleni umoya wakho awuphumi ngendlela ebhalansile, kube ngathi uphuma wonke. Uzame omunye mhlawumbe ngaze azame ukuyibamba esiswini ukuthi kwenzakalani. Basuke bekuganga wena nganyakwethu befuna amandla akho. Uma kwenzeka nje lezi zinto engiy'bala zokugcina ezintathu, ngiyabona amaphupho ngoba suke sebekutshengisa inzululwane ebasekhanda. Leyo nto ihlanganisa iy'nwele kanye neso lesithathu. Iy'nwele zilanda imbiko ngaphandle emoyeni yonke, kufanele uyazi mase izotshela iso lakho lesithathu ukuthi mayiqaphele, mayibheke ukuthi kunento ethize esuke injani ilwisana nawe. Ngalesi sikhathi kwenzeka leyo nto kuzoba khona inzululwane ngoba likutshena likulethela umbiko ukuthi wena uyalinyazwa wena. Izokwenzeka-ke le nto eyenzakala iqondene nawe, uzobona-ke kuzoba khona leyo nto eba inzululwane ekhanda lakho ukukhombisa ukuthi uyalinyazwa, futhi bayakuvala ukuthi zingabe sahamba ngendlela izinto obukade uzizele lowo muzi loyo. Zingabe senzeka ukuthi uma kade uzosiza ukuthi ufuna ukubona izinto ey'thize noma ufuna ukugeza noma ufuna ukulekelelwa ngendlela ethize, mase beba nomhawu wokubona, umona wokubona ukuthi awu, lo angifisa ngathi angangaphunyuka. Ziningi-ke iy'ndlela umuntu akwazi ukukuvala ngayo. Engakuvalela ngoba efuna isiphiwo sakho, angakuvalela ngoba efuna iziqhamo zakho zesibusiso sakho ukuthi zisebenzele yena. Angakuvala futhi ngokuthi ufuna ukuthi ube yisigqila sakhe, akusebenzise ezintweni zakwakhe. Kuningi-ke ukuvalwa, kodwa lokhu engikhuluma ngakho kubalulekile okukamoya. Phakathi kwenzululwane, shawa uvalo oluphelayo, liphinde lishaye kancane, kuphinde kube ukuphela umoya. Kuba izinto ey'kanjalo mase umzimba wakho uhlale ukhathale. Mase kuthi emoyeni wakho kube khona nje uma ihamba kuqhubeka iy'nsuku, kube khona nje ukukhathala okubuye kuphele, kubuye kukhathala kakhulu kuphinde kuphele. Kodwa futhi uthi uma uzolala kube khona into ekutshelayo emzimbeni wakho ukuthi eyi, namhlanje ngeke uze ulale. Ikutshele nje lento, uyizwe emzimbeni wakho ukuthi ngathi ngeke uze ulale kahle namhlanje. Omunye angaze agcine esethatha amaphilisi, eba namaphilisi okulala. Ngobani? Iyaba khona lento emtshelayo emoyeni wakhe, umoya wakho ushintsha ukuthi ngeke uze ulale-ke namhlanje. Nangempela uma ebekezelile uthole ukuthi uzogula ubusuku bonke, eguliswa yinto angayazi. Uthole ukuthi omunye uma kuthiwa uma kuwukuthi uyagangwa, uthole ukuthi mase abantu ma belwisana nalento, ngoba khumbula ukuthi ngithe kunamaphupho lapho uzophupha khona ulwa, ngabe ulwa naye lo muntu, okusho ukuthi basuke bezama ukunqoba isitha lesi esuke ifake phakathi kwaso. Uthole ukuthi omunye-ke ebusuku uzoqwasha kuze kube yileyo ndaba. Ungaqwasha, yebo, ngoba abantu bakini bezofundisa okuthize ngokuthi kukhuphuka isimo sikamoya kuwena. Kodwa futhi noma ugangwa uyaqwasha, uhlale ungalali ngoba isitha suke sokuthola kalula uma wena ulele. Ngaleyo ndlela bakuphelise ubuthongo ngoba isitha sakho sinamandla ebusuku, suke senza izinto ebusuku ezizolimaza wena, kodwa suke sikudinga ngasikhathi uzumekile, uyabona. Othola ukuthi omunye usevuka kube ngathi umoya usodonsela phansi, kade umoya ezwe ukuthi usuyaphuma. Izinto zonke lezi abantu abanemoya abathi uma beyofuna usizo kwezinye zey'ndawo, abantu nje bavele bengabi nalo iqiniso. Athi nje lo ngiyabona uzongisiza kanje, uzongisebenzela kanje, lo uzoza kanje empilweni yami. Basobhaka lezi zinto lezi ngoba ziyenzeka, ungaze ungene ey'ntweni eziningi kakhulu ongazi ukuthi uzophuma kanjani, ngoba abanye bagcina sebeze baba yinto engayilutho okwangempela, sewabangathi kwasekhanda umqondo uyahamba ngoba umbethwe izinto ezingalungile phezu kwesimo sakhe. Ngicela ukuma lapha okwanamhlanje, phinde ngiqhamuke ngokunye ngokusayiniseka kahle.